Sawubona, igama lami uMlungisi Malevu. Siyabonga ukuthi ukhethe ukubukela lolu hlelo namhlanje. Ulusha Uncensored. Alright, ake ngithathele lithuba ke ngi-introduce ama guests wami noma labe ngihleli nabo la namhlanje ukuzodingida indaba zabantu abasha. Inhlakanipho lo wakadube okwi-business industry. Nginjabulo mina ngizokhuluma ngama-graduates nama-challenges ke esiwafeyisayo well sisafunda noma sesiqedile. Sanibonani, igama lami nguNozivazi Kalala, usopolitiki Kuzeshi. Kuyinyanga yabantu abasha ngizokhuluma ngama-challenges esiwafesayo zabantu abasha sekupolitiki. Igama lami uMrizo weseshilo. Ngizokhulumela ama-artist, ngikhulumele ezemidlalo. Yeah, ngizongena nje ngithi ukujula lapho ukuthi-ke ama-challenges esibhekana nawo kwezemidlalo emculweni hamba kufike. Babalekile bonke labantu esinabo la namhlanje and we seek to come with solutions. At least ke uma ngewona ama solutions kube umkhombandlela ukuthi namhlanje umuntu omusha yini okumele makasume ayenze nakuba kunje agcine kwazile ukuthi ayithole lento ayifunayo. Jabul, asiqale nawe sis graduate. Kambe ustudele izipho zini? Ngine degree in social science. I'm a major in political science and psychology. How does that make you feel? Because I'm getting a certain vibe at an interpersonal level. How does it make you feel ukuthi ngifundile ekhaya baba proud kodwa manje sengihleli angwathola amathuba? How does it make you feel? Do you feel hopeless or uchazile feeling ngakho? I just feel frustrated and anxious ngoba ngisho ukuthi in a couple of years ngizobe ngasaqqualify ukuthi ngi-apply for i-internship, but angenayo the kind of experience engiyidingayo to get umsebenzi engifundele. So kunaleyo anxiety yokuthi angazi ukuthi kuzokwenzakalani. I get a bit emotional uma kuthi ngizwa umuntu omusha who's a graduate qualify for a certain post but angayitholi. Uma umuntu omusha esikhathini samanje ngempela education iyo not enough. Ku-sports siyadinga kakhulu ukuthi government angenelele. Ngibona ngathi iy'ngane lezi sports ayinakiwe. Akekho umuntu lapha kune-league ebizwa ngoSAFA. USAFA une-budget ephumayo unyaka nonyaka, but ayikho into abayenzayo for iy'ngane. It's true, some things thina siyayekelela thina njengabantu abasha. Usopolitiki ngempela le manje. Yazi wathi uphendula lapho. To take them out. Uzobona ukuthi ipolitiki endlela ene-influence ngayo ebheda kanjani. Bayabona ukuthi abantu batelekela iy'dingo zomphakathi. Bezeni bahambile ebusuku thina silele. Baya kwi-leader lesilidayo ukuthi stories. Bafike bamuthi futhi manje. Sinama-projections ukuthi mhlawumbe bangangena abantu abasha aba-understandayo esistruglisha nabo ngey'ndaba zomsebenzi, ngey'ndaba zamabhizinisi, ngey'ndaba ey'thinta thina ey'phathelene nathi, izinto zizoshintsha. Kubantu abasha mhlambe ukubakhuthaza ukuthi-ke umuntu noma yini ikhono analo noma isiphiwa naso can use to build impilo yakho kule South Africa esiyona njengabanje. So this is young people abathi ungenza kodwa. Yes, focus, put your all dala what you must kodwa futhi ubone ukuthi yini enye ungayenza ukuze ukwazi ukusupplementa. Credits to cousins Shisanyama. Sibeleke nengxoxo yethu nabantu abasha. Ulusha Uncensored. Sikhuluma ngezinto ezithinta bona ngqo. Clearly abantu abasha babhekane nawo abo ama struggles. Bayawazi sebe-identifyile. Bayazi futhi ukuthi yini okumele mayenze kusuka manje kuya phambili. Into interesting ukuthi abantu abasha ba-aware ukuthi they do have a power within them to face ama-challenges ababhekane nawo and bakwazi ukuthi bawanqobe. Kakade bayikusasa lezo lethu eNingizimu Afrika abantu abasha. So we can't afford to have them
be hopeless. We can't afford to have them babe frustrated to the point ukuthi baba depressed, abanye bagcine bengempela bengakwazanga ukurealize ama-dreams wabo. So umuntu omusha, this is your time. Vuka uyibambele ngezakho izandla wenza izinto zenzeke. Siyabonga.